kungahlonipheki ukusebenza ngobukhosi nokuthi lezi intela ey'qoqwa ezweni zamakhosi zibuyele ukuyosebenza esizweni. Ngikusho lokhu-ke ngalezi izathu. Ngesikhathi kwakhiwa umthetho wengonyama trust, wakhiwa uhulumeni wakwaZulu, wawuhlinzekele ukuthi kuyothi uma sekwedlule kahle konke bese kuba namatayitela esizwe nesizwe ebukhosini ngaphansi kwesilo samakhosi. Ngenxa-ke yokubhuduzela, ngenxa yey'mbambezela ezenziwa kwaze kwafika la khona-ke okungasenzeki lokho, usekwachitshelwa-ke umthetho trust ePhalamende. Kodwa-ke ngibuyele lapha ekuthenini kusobala bengishaya besilo uma bengibhimba ngoba ngisona angisinakhulukhulu, kodwa bengishaya besilo or benginqande nombhobho ungawuhlwitha nakimi ngalezi ndawo, ungawuhlwitha nakimi. Ngisho lokhu ngokuthi inkosi yethu ingene esijulile ukuba iyo-host board, funa sikubeke nje ngeqiniso lokho, ngoba ibhodi elakhekile njengamanje namalungu iningi lawo awufuni ubukhosi, awayifuni nayo ingonyama, futhi nesakhiwo nje lesi sokuthi ubukhosi bakwaZulu ibona kuphela unelungelo lokukhuluma ngomhlabathi kuyive enyameni kwabathile. Kuthena-ke ushenge khona isiZulu asikhululeyo, umthelo ubuthile, umthelo ekhona nje isiZulu ngisithandile sasabe sangibalekela-ke ngenxa yokuhlala eduze kwelokishi. Akulula-ke ukuthi sibheke ukuthi ukhona okuyoke kulalelwe ukushiwo isilo, sikubhekise kuma-board members noma sikuthule kuma-board members ofuna kubhekiswe kwi-staff, ngoba naso i-staff sifakiwe umoya wokuthi singayimukeli inkosi. Abafunda amaphepha bayazi ukuthi kuningi kubikwa ngakho ukuthi amashoshozela ayevele ephikisana nengonyama trust namandla okusebenza ngengonyama trust ayevele engale edonsela phansi isihlalo, kangangokuthi khona udaba enkantolo lokuthi kunabantu abathi bakhokhiswe iy'ntela ngoba lezo mali afuna y'buyiswe ingonyama trust. Iqiniso lesingasiphika njengamanje.